Futhi ngiyambona ukuthi uzongisocola. Mangabe ngingazange ngigadle kuqala. Ayinako uyihlo omncane. Hayi, odla umlilo. Uyabona futhi kwathi khona mhla umfowethu esengitshela iqiniso. Yazi kwakunzima ngalendlela ukuthi yabo ngangifisa ngisho ukuziphonsa ebridgini ngemoto. Mina kunezinsizwa ezingisebenzelayo engeke zize kubuke igazi lami lichitheka uma uthi kuthiwa Uzithemba kangakanani? Kumele uMkhonto abuthathe lobu bukhosi ngoba ngempela iqiniso lithi uMkhonto uyindodana yokuqala kaMbhekiseni. Bese-ke mina-ke nikudedela kumina ukuthi ngithole noma inkabi. Lalela la wena sidwanya mpuphu. Ungaphindi ukhulume kanjalo ngobaba ngoba nawe uzokukhahlela ibhakede ulandele yena uyihlo. Wazwanginyanyisa futhi. Yaphapha le. Kumele uqede ngaye uma ungafuni kube uyena obulala wena. Hey uqinisile mntaka le ndoda inonya kabi. Uyabona namhlanje ngiyaqeda ngayo. Hayi sobuye sikhulume mntaka. Hey. Kunesikhathi esingakanani phakathi wayo umile la? Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya. Hlala la. Ngaswena ngijwayela kabi wena. Phakathwayo, ungangibulali. Ngiyaxolisa phakathwayo. Ungangibulali. Usuhlangene nodadewenu. Yena yedwa lo wabulala indoda yakhe. Cha baba kunjalo. Hey kunjalo man. Kunjalo. Hayi kulungile phakathwayo ungibulali. Vele ungibulaleke phakathwayo. Ngidubule phakathwayo. Ngicela ungidubule ngikhathele manje. Ngeke ngikubulale. Angiyena umbulali mina. Angifani nawe man. Sizohlala kanjani? Sizohlala kanjani phakathwayo la ekhaya uma ngabe singezwani? Sizohlala kanjani singathembani? Yazi sohlala into mina ekuzofanele ngiyenze kuzofanele ngiye emaphoyiseni ngiwachazela ngawe ngiwatshele ngawe uma kuke kwaba khona into eyenzekayo kimi noma ngabe ngifa ngoshefu noma ngabe ngihlaselwa abantu umsolo wokuqala wena. Cathi bazokukholwa lokho. Bazokukholwa. Lalela, ngeke bangakukholwa lokho. Mina nginabo bonke ubufakazi ngesikhathi ufona ngale yonke information ngipress urecord ngathola wonke ubufakazi usefonini yami kumanje. Cha phakathwayo, ungayenzi leyo nto. Ngiyaxolisa, ngicela uyidelete phakathwayo. Oh, khona uzongibulala kahle. Khona uzongibulala kahle. Ngeke myeni wami ngikubulale. Indlela omuhle ngayo. Ngathi uNkulunkulu asebenzise umfanekiso wakhe ukuze akhe iy'ngelosi zakhe. Wasebehlisela ezandleni zabazali bakhe ukuze uzoba isibonelo sokuhle emhlabeni. Awuvuke. Awusemuhle. Ngiyakuthanda nje ntokazi kodwa nje inhliziyo yami iyangikhuza. Ithi kaze ngibuya nje ukubona asebenzi nje. Ngizama kanjalo. Kodwa-ke ngicela ungithembise ntokazi ukuthi ngeke uzogcina ngokungivakashela emaqasheni akho, kodwa futhi uyophinde ube nami ungilwele empini zami zothando. Ngicela ungenze i-social interview. Njengoba wazi ntombi ukuthi ekhaya kithi inqolobane kayinasikhweli, ngizalwa kanjani ntombi? Ngiyazi ish, yazi la mazwi anzima angazi ngizowakhipha kanjani. Kodwa ngiyazi ngoba uwena awusoze wenza. Manje ngidinga imali engangenkulungwane embili ntombi. Kahle kahle nje ngifuna ukuyoshaya iy'ncwadi zokushayela kwantombazaduma. Khona ngizothola amatoho okudrayiva amalungu. Ngikwazi ukulobola. Ngizame ukwakha umuzi wethu nawe ntokazi. Oh ya. Angazi ntokazi ukuthi uzongisiza kanjani kodwa ngithembe wena wedwa emhlabeni. Hayi, akunankinga. Ngizokuzamela, ngizozama ukukhuluma nobaba ekhaya. Ngiyabonga ukuthi ngithembise ntokazi. Bengivele ngazi ukuthi wena ngeke uzogcina ukungivakashela emaphusheni. Kodwa nasempini yothando uzongibeka. Yazi akusiwena omuhle njengembali kodwa imbali enhle njengawe. Suka ube usuhleka we. Ngathi ingelosi uqobo. Hey, Nkabi. Hamba kanjani Nkabi? Uyaphila mne wethu? Hayi kancane. Ngabe kwenzakala Nkabi, ngabe khona osungiphathele kona nokusha ngifuna ukuthi ngikwazi. Yabo Mbazo, into engitshela yona ukuthi njengamanje kuhlukana inhloko nesixhanti phakathi kwami nawe. Ayikho into ezohlanganisa impilo yami neyakho. Uyisihlava esimbi kabi wena empilweni yami. Uyisihlava esimbi engasidingi. Ayikho into elungayo lokungazwani nawe akulungi lutho mina. Dukile boy, dukile sa. Hey ungitshela ukuthi ngidukile wena. Mana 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 la la la. Mina awungodolisi, awumalisi. Mana mana mana. Engifuna ukuthi ukuzwe kahle. Njengoba usuchazile. Kusukela manje. Mina nawe. Sasikade nekundana. Yinja nekati. Dada boy. Hayi, jita. Kunezinto ongasoze wayijika Clef. Sho, ibhati into zakhona bongamjito ngakaphoti. Ngeke mntanami ngathi inkulu kakhulu. Inkulu nembili. Ngohambo nje lesikole. Hayi ngeke. Hayi hayi hayi. Mama wakho ubona kanjani? Hayi mina baba ngithi asimenzele baba umntwana. Ngoba ngempela akafanele asale kwezinye izingane. Kumele afane nazo zonke izingane afunda nazo. Oh. Hayi, makunjalo ke. Hayi, uzoyithola. Nikeza ndaba. Yebo. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu baba. Yebo. Oh bafo. Bafo ngaphandle nje kokugudla iguma. Kukhona udaba esikuphathele lona sinobaba. Mhlambe besibona wena mfowethu ukuthi kufuneka ukuthi phela ukuthi hulukuqu usondele ngasekhaya. Kwazise phela mfowethu waphuma lapha nangemnandi. Uyabona njengoba sakhalela itulo nje leli lokubiza inkabi sithumele khona kubo kwalomthakashanuba obaba omdala. Ungasusolakala mfowethu, ungagcina ususola namachaphazelo. Nawe uyabazi-ke abakazidlodlo. Yini ingalo yomthetho? Nina yonke le nto niyenza vele. Niyazi kahle indlela engihamba ngayo ngamncele ekhaya. Akululanga nje ukuthi ngivele ngibuyele emuva kanjalo. Hayi kanti cha. Kahle kahle into engiqonda ukuyisho nje wena mfowethu. Ukuthi ukuphindela kwakho laphana kuba kumdala kuzosiza kakhulu. Olunye nolunye ulwazi uwena usuyokwazi ukusiqoqela lona. Uyasazi-ke nawe isiZulu sithi impethu ingena ngenxeba. Funeka usondele eduze nesitha khona uzoqhuphaza. Baba, ngiyathemba mhlampe noma engangifakazela kule ndaba lena. Kwazise phela uyena omdala mhlampe engakwazi ukuchaza nabo ngoba ngiyabona mhlampe ukuthi kumina ngithi uma ngisho ifika kwelilungelo angazi. Bheka ndodana. Uyazi ngane yami akuzwakali kahle. Ngendlela waphuma ngayo lapha kubaba wakho. Kodwa ngane yami ngendlela okuyiyo manje. Ayikho into esizoyenza ngane yami. Lolu sungu esilibophayo manje sibopha okugcina manje. Asekho ukuhlehlela emuva manje ngane yami. Sesiyaphambili manje. Yehlisa umoya ngane yami, uphinde ubuyele ekhaya, ufike uzehlise kubaba wakho. Wehlise umoya uxolise ukuze kwazi into esiyibophayo manje iqhubele phambili. Abasabikho ukusoleka. Asifuni abomthetho ukuze bekhona into abazoyisola ngoba kuyosoleka wena ngane yami. Awuxoshwa kodwa nje isimo ngane yami. Ngempela bafo. Kuzomele ufunde ukwamukela isimo. Uzoba usizo olukhulu kabi kule ndaba. Mhlawumbe ngiqinisile. Oh, bafo. Ungakwethu wena nawe uyazi asisoze sihlukane sihlukaniswe ukufa. Akukho zinyane lemvubu ladliwa ezingweni kwagcwemisi. Udlelo wena. Kuzomele uyiphindiselele bafo. Hey ma, yazi lesi sesiyangis. Oh, mntanami. Mamakhe. Sanibona ekhaya. Hawu, unjani ndodana? Ngiyaphila mama njani? Oh, ngaze ngajabula ukukubona. Bese ngishilo ukuthi ufuze bani nje la ekhaya ungasakwazi nokudlulisa. Thatha isitulo uhlale la ndodana. Ngabe ugcineni nje umndeni wami uphelele. Bhekumuzi. Yebo baba. Ufunani la? Kuba kusekhaya nje la. Ngithi ufunani la? Ungazwa buhlungu kangaka baba enganeni. Cha bengithe angibuye baba. Into kade ngiyicabangile baba, ngibonile indlela engahamba ngayo ukuthi ayibanga kahle ngase ngithi angibuye ngizozehlisa ngoba vele. Mhlawumbe uzofanele umtshele iqiniso. Mtshele iqiniso. Khuluma nendodana yakho uyitshele iqiniso. Mtshele. Kodwa baba ayikho indlela ebesingakhuluma ngayo nengane siyichazele kahle sesisobabili siyitshele kahle. Ufuna atshelwe yimina? Ufuna atshelwe yimina? Ah, abazali sebeyangidida ke manje. Lalela la. Umthandeni umfowethu isikhathi esedlule emhlabeni iqiniso angitshela lona ngawe lithi angiyena uyihlo mina uzalwa wena umfowethu umthandeni owasho naye Ngeke ba. angiyena mina uyihlo angiyena uyihlo Hayi baba ke usho ukuthi kusakungizondla ngoba phela ngizoxolisa manje uma usukhuluma kanje noma iyona ndlela yokungixosha le ngoba phela le nto osho nje nawe uyizwe uyikhiphe ukuthi akiyo. Ngikhuluma lokhu ngoba ngilazi ukusuka nokuhlala iqiniso. Uyabona ke manje ngize kahle la ngomoya wesonto. Ngizokhuluma phakathi kwayo ngomoya wesonto. Le nto yokuthi manje nawe uyavuma sebegxishe baxhishe uma uzosala ehlane wedwa kulo muzi. Sebegxishe baxhishe usuvuma lento eshiwo ba. Sefuna ukungixosha futhi ke manje. Cha bheka umuzi yehlisa umoya mntanami. Hayi bakithi ngeke. Yehlisa umoya. Hayi bo. Sizohlala phansi nophakathi kwayo sikhulume. Lalela. Ayikho into esisazoyikhuluma mina nawe. Ngikhulume iqiniso and limile njengoba linjalo. Khuluma nendodana yakho nitshele iqiniso. Hayi ngeke. Indlu yami isakhona kodwa le khaya. Hayi bo ngeke. Turn the radio on and the news on the TV. The whole world is under panic. Couldn't resist. I found myself washing my hands. Gogo. Yeah. Kanti mina ngiyoze ngiyeke esikoleni njengezinye iy'ngane. Ngikhathele nokuhlala ekhaya mina. Kuzolunga mntana mntanami. Ngonyaka ozayo nje kuzolunga. Phela khumbula, ubaba wakhe akasebenzi. Engasebenzi nje kukude nasesikoleni mntana mntanami. Nemali yokukhokhela imoto ozoya ngayo esikoleni asinayo la ekhaya. Gogo, kanti thina la ekhaya sohlupheka kuze kube nini? Yini ndaba thina ekhaya singafani nakweminye imizi? Ewu. Bafana bami nasheshe nabuya namhlanje. Kuhambe kanjani? Hey ma. Yabona into eyenzeke namhlanje? Angiyazi. Into ebuhlungu kunayo yonke ingizwisa ubuhlungu kakhulu. Bonke abantu ade sinawo bathathe bonke. Sasala thina soba u2. Soba u2 sasala. Umuntu wabheda wena wena mama. Like ngabe si rich, ngabe sinayo yonke into. Ubaba ngabe akafanga kube wena lo mama. Awuthanda nobaba omdala. Lo mama wena uyinja. Wathanda nobaba omdala nenza itulo ukuthi ubulawa ubaba. Ngenxa yokuthi ubaba omdala ufuna ukungena wena. Udadewethu udayisa ngomzimba ngenxa zakho. Unamama wena. Uyinja unamama wena. Uyinja. Uhlele kulapho uyaphila nje uyinja. Isidumbu sikababa silele phansi ngenxa zakho nobaba omdala. Baba wabulala wena. Uyinja unamama wena. Uyinja. Hayibo. Hey mhlole. Uba ngenxa yokuthi ubaba omdala ufuna ukungena wena. Udadewethu udayisa ngomzimba ngenxa zakho. Ndodakazi, wahlala kabuhlungu kangaka wedwa kwenze njani? Waye wangena ngendlini. Khululeka ungakhathazeki. Nawe uzoya esikoleni ngonyaka ozayo njengengane zonke. Baba, sengilijalela leli culo lakho. Awunawo mhlawumbe elinye elingcono. Ndodakazi, lalela, baba uyakuthanda. Nawe uzokuthengela i-uniform, uzokuthengela icathulo ubhaka, uye esikoleni njengengane zonke. Nawe uzoya ukufunda. Ngiyakuthembisa. Once ngathola umsebenzi nje, yonke into izoba. Baba, Ungabusakhala. baba, nani ngilethela noma emhlabeni, manje nje ngihluleke ukungifundisa. Yazi ngicantho nobaba wami, ubathi ubaba aluyana, ubathi ubaba wami ubaba aluya. Ngoba yini abathengele luya impahla ezinhle, futhi ubamsa ngemoto yakhe enhle. Ukhuluma kanjani? Ukhuluma kanjani? Yakhohlwa ukuthi nguyihlo mina ngiyakuzala. He? Uzongenzani? Uzongenzani? Uzongishaya? Ngishaye, ngishaye, ngishaye phela. Ngishaye. Angithi vele ngikhalisile ugogo izolo. Sithando sami. Ya, sengingasekhaya ngicela uphume manje. Sihlangane lapha phezulu. Bese-ke mina-ke nikudedela kumina ukuthi ngithole noma inkabi ezokwazi ukuthi zivele ziyoxolela ngalo mthatha. Khuluma-ke manje. Yabona-ke le nto-ke manje. Hhayi-ke sesizohlala phezu kwayo. Mina nje ngizokwenza sure ukuthi leli qhinga leli ngizohlala phezu kwayo. Ngizofa nalo. Hayi wema hayi hayi. Ngiyakuzwa impela uyakhuluma nawe bafo kodwa hayi kusinda kwehlela bo hayi kusinda kwehlela. Uyabona njengoba singenamali nje leyo nkabi le sizoyikhokhela ngani ngoba asinamali. Ncazelo yegama elithi ubuhle kaMaguwe. Mashiya mahlanga sizoshumayela. Uyaphila kodwa ntokazi? Ngiyaphila njani? Oh, nami ngikhona mntakwethu. Ngibonga ukuthi ngempela usigcinile isithembiso ongithembise sona. Angiqale ngikucacisele nje ukuthi hhayi ngoba uzobe ukhokha mntakwethu. Kuphela nje uzobe uphosa itshe esivivaneni sothando oselwele phansi lidliwa ngamatsheketshe. Lelo tshe mntakwethu ilona eliyophenduka isitebhisi esiyophakamisa mina nawe sibe ngangentaba zokhahlamba. Ngiyakuthembisa ntokazi, angeke ngihamba ngisolokohle ngoba inhliziyo yami ingakuwe. Usuxhumagxuma lapha esifubeni sami mfanekiso. Ngiyakuzwa manje uma uthi uyahamba awuzoba khona emcimbini ekhaya. Hey hey ntokazi. Nawe uyamazi ubaba wami umfundisi. Angikholwa ukuthi uzovuma. Ngiyazi ntokazi. Mnandi usawubona kodwa awukaze waba mnandi usala kahle. Hhayi-ke ntokazi, abake babonana baphinde behlangane. Yebo khona kunjalo. Sengithemba ukuthi sekuyisi isikhathi. Kodwa engikuthembisa khona nje ntokazi ukuthi ngiyolokhu ngikuthinta ngomakhalekhukhwini. Ngiyakujabulela lokho. Futhi uhlezi wazi ukuthi uhlezi usenhliziyweni yami. Usale kahle ntokazi. Engaze sibone ubaba. Ya, akunankinga. Uhambe kahle mntakwethu. Kunezinto ongasoze wayijika Clef. Sho, ibhadibhadi into zakhona bongamjito ongakaphoti mosakwazi uphile kathi ufake irap enebhakhodi faka umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi. Sho, ibhadibhadi into zakhona. Igeja ngabe yami. Ungamangali mungabe uzwa kuthiwa angisekho. Noma uzwa kuthiwa nje ngibulele emhlabeni, ungamangali. Hayi Mqapheli. Hayi. Mqapheli umntala mawumncane. Awukhula uqina ube indoda ma. Hawu. Yazi kuwe Geja ngabe yami kulula ukukhuluma. Awulwazi usiza ngibhekene nalo lwamuzi. Awuzazi inkinga engibhekana nazo kusuku nemini njalo everyday ngiyakhala. Umama akangikhulumisi indodakazi yami ngikhuluma naye vele ikhula igidele nje kimi angazi noma nguyise noma yini udadewethu ubhizi uthengisa ngomzimba ubukisa ngawo izwe lonke umfowethu ugcwele izinkalo nje. Angithi uyazi ukuthi mina nawe siyamazi umuntu owenza yonke leyo nto ukuthi iy'nxushunxushu zingapheli lapha emzini kababa wakho angithi uyazi nawe ukuthi uyihlo omkhulu wuye owaqala yonke le nto ngokuphehla amanzi amnyama. Kungani kungabi uyena esimsusayo simendisele kweliphakade kuyisemkhulu uqaphile. Yazi-ke manje nkabi yami uyaqala ngqa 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 ukhuluma into enengqondo. Okokuqala ukhuluma into enengqondo kusho ukuthi uma ngabe sigudluza ubaba omdala endleleni ikhona into engahle yenzeke kahle kahle kulwa. Ugijima phezu kwamazwi. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale emanqwabeni ngivuke ngirepha amagama enesithunzi ngiyisithunywa esibi sithunywa sabantu abangasaphili ngirepha izinto ezimbi ngirepha umcabango womuntu ofile ngidinga ithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile thole nolimi lomuntu ophilayo engakezukufa bathi abalele namanje bakwimishini emashini bathi angibuza ukuthi bafile kanjani bephefumula bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi bathi abathule bakhuluma nawe mihla amalanga ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mduwakini khona ulaka olubi engiza nalo luthunywe labadala Mina ngithunyiwe.